Sisebenta kanzima imikhono yethu ibulawa ngemaphelekexe. Singemasotsha nathi sibabhali silwa nendlala mane siphile gelekexe. Babe uyivumela kanjani impumelelo ukuthi ihulise tinyawo nani kufika kithi? Sekukangakhi sigathile size sikhandwa nakufa. Babe bayakhala bosonkondlo nababhala. Bathi isandla sabo asisayati nendlela leyephasa emphumulo. Emilonyeni yethu sekwagcwala bulembu. Asidli lutho babe lide sibhale amagama ekuphila. Babe lena nkonzo yokubeketela lowayibeka kithi. Siyibona ipakisha imithwalo nayiyayo emasangweni emibhalo yethu. Babe seyingenwe ngemandi emadvoleni. Babe asikadli lutho nathi sibosonkondlo. Sihle Nkosi.